Emakhosini bokhokona bomkhulu ngiyanamkela ku channel yami. Nisehleli nesalokazi senu intombi endala ugogo Patricia. So ngizokhuluma ngento that ngifuna ukuxwayisa abantwana bethonga because we make mistakes singaboni ukuthi siyenza amaphutha, right? Ngokukhonza mina ngikhonze Zayoni, right? So mina iguqo angihambi, yabo, angihambi futhi angiyithandi. Kunabantu abaziwayo ke ukuthi baye babe namagama bathi abosiguqo boy because bahamba iguqo every weekend baseyiguqweni. Bayelani? Bayekela ukuyoprofitha. Bayela ukuyoshaya isikhalanga. And it's sithandwa amadoda kakhulu abantu besilisa. The only time I go eyiguqweni it's if somebody esontweni lethu or ebandleni lethu simhostela isiguqo, then that's when I'll go because into eqondane nebandla. But I know ukuthi eyiguqweni vele kuzoza amanye ababandla, of which it's okay, it's good. Or makwelinye ibandla esithanda ukuhambelana nalo bese lithumele isimemo ebandleni, then as ibandla we decide ukuthi okay, let's go. That's only when I can go. But ukuthi mina ngithi ngihamba iguqo sengiyafonela ukuthi hey ngosti isiguqo woza yimi lo ya, I can't and I won't. Now ngiphatheke kabuhlungu ngoba there's a trend I'm seeing, especially ku abantu besilisa. Esiguqweni into engizwisa ubuhlungu, it's that abantu sebayoxhomelana ngey'profethi. Baxhomelana ngey'profethi. Umuntu uyele ukuthi ayobukisa ukuthi mina ngikwazi ukuprofitha okundlula usibanibani. Mina ngikwazi ukusho inombolo ukundlula ubanibani. Mina ngizobabonisa ukuthi mina ngiyakwazi futhi ngiyabona. Ukubona nokwazi, it's not a bad thing, right? It's a good thing. You fought so hard, you cleansed, you did whatever your ancestors required till umoya wakho uvuleka. It's a good thing. But imimoya iyathobelana. Kukhona la eBhayibhelini kwabuza uJesu kwathiwa uzobona kanjani umoya okuyiwona. Umoya uyathobelana. Awukwazi ukuthi omunye umuntu asaprofitha bese wena umngene emlomeni noma ufuna ukumbonisa ukuthi uwrong kangakanani. Imimoya iyathobelana. Iyathobelana. Uyibona phi? Uyibona kulabo abasonto epostoli. Mabahamba bayoguqa lapha bathi bayoprofithela upriest or bayoprofithela whoever bamprofithelayo. Mangabe kukhona okhulumayo lapha oprofithayo, laba abanye bazogcina ukuthi bagcina makaceda kungena omunye. Ene uyazi lo semuva ukuthi akulandeli yena ngeke asuka khuluma. Unless emoyeni kuyaphuthuma kuzokhuluma lo esemuva kodwa lo uzothula lo. Imimoya iyathobelana. And is prophet once saqala saphikisana khona okwrong, khona okushaya amanzi. Uzubone umuntu makaprofitha bachwebana bathi hey lo ngizombonisa mina ngifuna ukumbonisa ukuthi mina ngizoprofitha kangcono. Then you're looking at them and you're like, are we here to play or we here to do what? Ayenziwa abantu besifazana futhi eguqweni bazidlela ushut up. Akusukuthi asiboni, siyabona, siyathula. Sipha laba bathanda i-spotlights, bathanda ukubukwa ukuthi mababukwe, let them shine. At the end of the day, it's not of how much you know, it's of uyakwazi ukulapha. You can say all that you want, but ukulapha indaba isekulapheni. And you get abantu abangenamoya ababukile, they confused ukuthi ubani okhuluma iqiniso ubani okhuluma amanga. Sine sibonayo siyakwazi ukubona kodwa sithule because of why
we understand ukuthi sizeleni la. If bayaphikisana, if my job on the day ukukhuleka uthi Nkosi ngibona lokhu nalokhu ake ungenelele ngaphakathi kuleli khaya, I'll do it. It's fine. And ubuke abantu abaphikisana ngeziprofethi, ubabuke umbona ukuthi alo cabile lo, bamfaka ilwane lwakho nasi prophet nix nadlozi la bhema izizwe lo profetha ilwane. Ene laba abagcabile laba nabalaba ababhema izizwe abaprofethi baprofitha lelwane zabo zizobatshela indaba eshuba nomfonela uyangidisturba. Ngiyaxolisa about that. So ubabuke ukuthi uprofitha ngento ekungasiyona, idlozi kudala lachela, ngoba manje so uthwele lezi zinto uthwele emzimbeni wakho ewuzifakile egazini lakho ezingahambiselani nedlozi. But because we don't want to create confusion, and you understand indawo yakho, right? If we want, we can say ukuthi wena ayikho lento ekhulumayo, wena kukhuluma lelwane zakho. Kodwa ifoni yakhala futhi, ngiyaxolisa futhi. So Jesus, yazi ngizokhathala ngoba lo muntu ngiyamphendula bese uyathula and I'm getting tired. Ngiyaxolisa futhi. Ngiyaxolisa. So angisazi bengophi, but anyway, I hope niyangizwa, yabo. Mina noma so uyidlile ilwane zakho Nkosami, so ibhemile so yenze konke, kodwa thoba, ngoba kwesinye isikhathi futhi laba abathanda igucu bayohamba bahlangane nalabo abafana nabo, abaganga abazimithi, abahamba inyanga zakuphi uMalawi kuphi, bese bayamgadla. Bangagadlela ukuthi ufana nabo, bagadlela ukuthi uyaphapha. So kwesinye isikhathi uma umuntu uyathoba, ngoba kwesinye isikhathi abanye benu ufakwa izizwe, you're not even aware. Wayenyangeni wamtshela ukuthi mina nginabantu abadala, mina ngiyaprofitha, wathi hayi naku sisebenzisa lokho ethi ngikucabe akubhemisa yenzeni, kanti awazi wena ukuthi bakufake izizwe. Baningi abantu abafakwe izizwe bangekho aware. So ukungathobi kwakho performela abantu abanedlozi lempela, siyakubuka thina sithi kube uyazi ukuthi ufakwe ilwane lo idlozi kudala la deda. Akekho umuntu futhi umuntu onezilwane olaphayo. Abantu bayakhanda, umuntu akhanda abalozi, abakhanda esigubhini, uthi uyangena kukhuluma ugogo esigubhini athi ngitshela ukuthi sisokolone. Hayi, ene into ekhandiwe ngeke indlule into eqiniso, angeke akwenzeki. Khona amabutho akhandiwe wona izizwe, khona amabutho vele wemvelo, ngoba vele amakhosi ahamba vele namabutho. Khona weqiniso, khona lawa akhandiwe, khona abalozi beqiniso, khona abalozi abakhandiwe. Mlozi ongakhulumi ngesigubhu, mlozi ozichamukelayo wemvelo, imvelo inamandla. But ngoba sinamona, chubekani, continue. Ngithandaza futhi ukuthi abantweni bamithayo noma eniyakubo baba abantu beqiniso, ngoba kulula ukuthi lo baba lo wangiprofitha waze wakhipha ne-date of birth, waze wakhipha ne-ID number. Usho ukuthi idlozi ngonoma wena bowuprofithwa yibhoki zakhe. Asinamona, chubekani, asinamona. Kodwa uzwile, ongazwanga akazwanga. Sinamona, ningazilanda ilwane zenu, asinamona. Kodwa ke
yehlani.